Ngiqhalaqhala uNgizwe, yabona, ngiqhalaqhala kakhulukazi, kodwa futhi umuntu omusha, kodwa futhi ombona ukuthi wangenwa umoya kakhulu wesintu sakhe, uyabona. So uNgizwe ngicabanga ukuthi beshabasheka lapha, ushabasheka nje uzama ukuthi zonke izinto zihambe ngendlela eqondile, kodwa futhi ngeke umqonde noma ugaqele izikhundla ngoba ukhala kajana lo, uyabona. Ungamthola impela esewundunankulu, sewuyena undunankulu ngelinye ilanga. Bese sishaya i-convoy ngey'moto, siye siyombeka laphana kwaMandlakazi, phansi ehlanzeni lapha, ziyehla iy'moto siyombeka ekhaya ukuthi ngakusasa-ke kuzothi uma kusangasasa bese iyatshalwa-ke. Ingakho yikho lapho ubona ngibhula isihlangu sami phakathi kwezinye insizwa, ngisibhula isihlangu sami ihlehla nyovana ngiphenduphenduka, uyabo, ingoba vele namhlanje silande iqhawe, induna yamabutho kaZulu uphila nje. Kubalulekile phela ukuthi imoto elayishe ibhokisi elinenduna yamabutho kaZulu phakathi, kubalulekile ukuthi induna iphahlwe ngamabutho imoto ehamba ngayo, ngoba lokho kusuke kwenzela ukuthi kahle kahle kuthiwa yini, i-decoration, uyabona, yadecorate ukuthi noma ngabe ubani abone ukuthi lilaphi iqhawe lapha elilele khona, noma likule khu, uyayibona njengaleyo, ngagcine amabutho esehlaya nje sephihlika yonke indawo, ngoba ugcina umuntu engaboni. Kufanele abone imoto ibe nesizotha nesithunzi, ngoba nayo induna yamabutho ngomoya ungathola ukuthi kukhona phakathi kwawo amabutho ayo iyaviliyela nayo njengesiqhwaga iyawahola. Ya siyafika laphana kuza imbuzi, kuthiwa ungenwa ngayo, iyakhulunyelwa imbuzi le ngendlela ekhulunyelwa ngayo. Khona nekhehle elilwayo la ukuthi akakwazi ukungena, akwazi ukukhulunywa ngekho umalume whatever kanjani. Azizazi-ke izinto zemndeni nokuthi umndeni u-operate kanjani. Siyabona lapho ukuthi kunosiko oluthile olwenziwayo, usiko oluthinta umndeni lolu. Kodwa-ke nathi njengamabutho kaZulu sesigcine siyabona noma mhlawumbe kungafanele, ngoba phela vele sikhona silethe yona induna, uyabo. Kodwa impela sithi nje izindaba zemndeni lezi ezenzeka lapha, nathi asingena sazi ukuthi kwenzakalani. Ngenxa yokuthi ngibhizi kakhulu lezi nsuku, ngibhizi e-studio, ngenza umsebenzi wegcokama elisha elizophuma kuphela kukaNovemba. Angizukwazi ukuthi ngibe khona emngcwabeni kusasa, kodwa ngithathe ithuba lami nesikhathi sami ukuthi ngibe khona namhlanje uma elandwa ubaba elethwa ekhaya lapha azotshalelwa khona. Ngaba khona nokuthi ngivilele nezinsizwa kube yilokho, ngoba nginesifiso sokuthi ngifike emngcwabeni, kodwa ngase ngithi hayi, angisale sengithatha lethuba leli elincane lokuthi nje bayolandwa, ngoba vele eyinziphumo kumaskandi kubhekwe mina, uyabona. Uma ngasaveli kungasaveli mina, uyabo, bazocomplain ukuthi njengoba becomplaina ukhothamisilo bethi uyinkosi yomaskandi enjani engekho phakathi kwamabutho kaZulu, ukhotheme ongangezwe lakhe. Nalapha-ke bengiyovala leyo nto leyo mlomo enjalo, ngivalile-ke umlomo enjalo ngampela, ngoba hayi akekho complainayo, kuthulekile nje the cwaka. Please, ezomaskandi. We're switching. Please, ezomaskandi. Oh, namhlanje ngihamba noBhuti Masheshisa, uDubula washesha. Ngihamba noDengezi Simphiwe. Siya lapha na emzini kaThulani 3 Second. Imfuma lefunywe kaNdaba uphethane ephuma esiqoni edlukulu kaZulu yafunywe amakhosi kaMthaniya. Angaphandle umswato ibuko achazeka nasemeleka amangisa uvala umlomo inkanyezi yokusa. Ekhanye emeva mhlophe izothamlilo isuka emagumbini amane umhlaba izokotha zikodwa umgqilazo woqobo. Athatha umphako omthelo othulini umacingwane umnikazi wesifaza shop bayoba nawo uthi bese sizwile isifudumezi. Wathinta udokotela wayithinta imbawula iqhimu likaShelembe. Obonakale sekaze lemnyezelo yokugcina zonke izizwe zathi Professor 3 Second wesabeka. Seyishuka imbohleke yomsiza abafana ukuthabatha inhlaka zenu nibamba umzila obheke empangeni emeva mhlophe nizothola ukuphila kwekhethelo. Ningasithinti leso sihlahla somdlebe siyonsobozela ikanyambi inyoka ihamba nefebuke phansi yambondo shayela. Wahlala dengwane umacingwane ephansi enkandla umlomo ongathethi imanga unqumela imvula ugwayikatiki. Nebaleshe encenga yehora lesithupha sasibona isibhakabhaka ikadumala umkhushulwa. Inyathi kaZikothe ngobhoko phezu komfula umhlathuzele igcwele. Seyisabile ukuyahlela ingqapheli iso likaBayedi silo samabandla. Esifudume sesigasele empangeni eSanlam Center. Samfudume swanempehla ufuka amanqele ohambe eseqhuga neqeqebane zelele sebheke emdletsheni. Ngoba phela niyazi ukuthi la ekhaya kukhona umfana yena ulo wamanqele, bese ena bazothatha umlando wakhe la ekhaya. Manje ngithi angimbikele abantu abadala ekhaya. Ngiyezwa ngomasonto ukuthi ubeshisa impepho ebika ukuthi ngikhona sengifikile. Kodwa ngicabanga ukuthi lokho mhlambe kushuni wakhe, ngoba lempepho ayishisayo akayishisi nami la eceleni, uyabona. Angikho mina, usho ushisa nje impepho uyishisela yena kahle kahle, ngoba mina angikho lapho, futhi angaze ngicela sengikhumula isicathulo sami lesi esidulayo esibiza 4000, kuthiwa ngisikhumula mina eminyango kaGuqa, ngizongena endlini yenyanga. Ayikho inyanga njengaphumela ubala ithi ngiyamazi, ngiyasazi lesicathulo size eminyango kwaGuqa sithandaze wami, uyayibona. Sengiyaqala ukusebenza manje phela, ngoba ngifika nje bekukhona amakhosi manje ekuseni azongivakashela. Ngizomemeza wena bhejane phuma esiqini kade bekuvalele isilo samabandla uqobo ukuthi ngikhuleke kuwe, bese ngimemeza obaba mkhulu bakho phela uShaka noMbande noCitsha unosenza ngakhona amakhosi nophunga kaMageba. Niyazi phela nina ngoba nginimemeza njena ke imini umzukulu wenu phela sebembiza ngoprofessor, bambiza ngo3 Second, ngoba niyazi ukuthi leli gama ngilithole kwezemidlalo, kodwa manje ke sebengibiza ngalo phela nina makhehla ke zonke izizwe. Mina nguprofessor 3 Second. Ngiqale ngaba udokotela, ngaba ne-doctorate, kodwa manje senguprofessor manje. Mina ngiqale lapha leli gama kuthiwa ngizochaza ngo3 Second. Igama kuthiwa u3 Second angivesananga nje ngalithola emapapeni, noma mhlawumbe kwabakhona into engiyenzayo eyokuthi mhlawumbe ngintshontsha ngo3 Second. Cha, ngangishaya amadoda, ngishaya belungu impela, ngishaya isibhakela, ngase ngithola-ke kwabazidlaliso zami ukuthi u3 Second. Ingakho-ke namhlanje-ke abantu fanele bazi ukuthi namhlanje sengiphilisa abantu ngo3 Second, kodwa kade ngibashaya ngo3 Second. Cha, ngithi ngibingelele madoda, ena ngiyajabula nje ukufika ekhaya noma ngingasanazi, ngoba ena ngihlale nginibona nje sihlangane emakhaya, kodwa ngiyajabula uma nifika la ekhaya, nifika nginicelile ukuthi ngifuna ukuthi nginibone, nikwazi ukuthi nifike la ekhaya. Bakuneyingxoxo ey'thile ezasalayo kufanele sikhulume ey'thinta wona umaskandi. Ngiphatheke kabi kakhulu, kakhulukazi kuwe Mthandeni. Ziningi kabi induku esezingishayile, zingishayela wena, ezifu mhlambe uthunywa yimi ey'ntweni ey'ningi esuke zingahambisani. Nabantu noma nobuholi obuphethe. U3 second ungumholi webhodi elikhulu eqondisa igwegwe kumaskandi. Empeleni mfowethu nami ngiyakwazi umsebenzi waleli bhodi. Iyabona leli bhodi lo 3 second eliqondisa igwegwe kumaskandi lo umbhedo kahle kahle. Ngoba phela lokho ngikubiza nje mina uMthandeni angimbizi la ekhaya kube ngithi sizokhuluma mhlawumbe njengomuntu kimi ngifana kuye njengobhuti, ke ngizokhuluma okungaphakathi esengikubonayo ukuthi kwamina kungiphethe kahle. Leli bhodi kubukeka ngathi lithatha inhlangothi njalo kuhlale kushushiswa mina, futhi leli bhodi libukeka kuyibhodi ngathini amakhosi anesizungu kahle kahle asole into angayenza yabona. Phela amakhosi kufanele alamule izinsizwa ezigodini nezimpi zezigodi labantu abatshontsha imfuyo emakhaya yabona. Ngicabanga ukuthi inkosi kungasuka inkosi ihambe iyoqhomoloza lapha iqhomolozele into kamaskandi yabona. Nawo amakhosi u3 second lona ngazi ukuthi why awadonsa ngekhala kanje, awaphelele amakhosi la, kuba ngamakhosi nje lawo u3 second azokwazi ukwakhova yebo njengale akhovele inkosi kuyodliwa izifuba zeyimbuzi ke lapha emzini wakhe, ngoba kuhlala kudliwa izifuba zeyimbuzi lapha yabona. Awunqeni ukuthi ungathi ungena kube isifuba sembuzi la phinde ngena abanye abahlonishwa kungena esinye isifuba sembuzi manje lapha uyabona. So ke angazi mina noma mhlambe izinto iphambana lapho yabo, ngoba amakhosi amuzwe ekhaleni no 3 second. Ngoba leli komiti ikomiti elilekelele kakhulu, belilikhulu kakhulu leli komiti bathi khuzimpi. U3 second mina angazi uhlangana naphi nomaskandi, ngoba u3 second mina ngimazi eyishayela nje isibhakela yabo, bayishayela isibhakela njengamanje uyinyanga. Angazi ukuthi umaskandi uxhumaphi lapho kushayela isibhakela nenyanga uyabona. No 3 second yena siqu sakhe ngoba akwazi ngisho ukugida ingoma u3 second. Kumanje ngimubi ke manje ke uyabona nje manje ngoba ekhipha ingoma manje, ukhipha ingoma uMthandeni manje ethi ena uNyazi lweZulu. Mayizwa ke lesithi ithi usehlula icorona, wathi futhi ke ena usehlula amacala. Ngathwala izandla ekhanda ngiqinisile ngishayela ngizwa ngishayela ucingo kwaze kwacishe kwaphuma imoto emgwaqeni. Ngithi mina seyiphi futhi ke manje inkosi, ngoba phela bengazi ukuthi ena ungekamaskandi. Sekuthiwa hayi seqhamuka abantu lena emdletsheni ethi kabaguqe manje bephakamisa izandla bathi msindazo. Bekungishaqise lokho, ngakuthatha kancane ke lokho. Lokho koNyazi ke manje esengithi mina angimbize, ngoba yikho ke impela ke okuthukuthelise ngisho isizwe sonke, okuthukuthelise ngisho kwanami uqobo. Ukuqopha noma ukuqopha ukucompose ingoma ngithi ngoNyazi lweZulu. Empeleni ngangicikoza uma ngithi ngoNyazi lweZulu ngoba umculo wethu wesintu umculo wamaciko, sihlala ngolimi, sihlala ngenkotha. Mawukhuluma into isiZulu sakho kumele simdide umuntu ongaphelele kusona, kumele abuze umuntu. Lesikhathi ebuza umuntu sekuyibhizinisi lelo, ngoba ngathi ebuza shuthi kuvuka inkulumo noma kusuka itopic ngomsebenzi wakho, ngengoma yakho eshayile. Lento eshiwo kubantu ukuthi mina ngibiza ngoNyazi lweZulu lolu lwenkosi yamaNazaretha, akunjengoba bekutolika lento uyabona, batolika ngendlela errong empeleni uyabona. Ngangimchazela ngimcacisela lapha ekuthenini kayi abantu basebenzisa ipolitiki yakumaskandi, ukuthi la kumaskandi soba namapolitiki ngomaskandi kwahlala kuqwejwana nje kuthukwana. Manje ke abanye abantu abangabalandeli bamaskandi bakhona nalapha ethempelini, bese bethatha izinto zakwaMaskandi beyowehlisa ngazo isithunzi enkonzweni uyabona. Lapha kwaMaye ekuthiwa wayethi ena abantu abami usefikile ubaba baguqa abantu ethi ithawula ethi inkosi nibusise bethi abantu amen. Into lena eshiwo ngabantu nento futhi eyizikhalo emphakathini, nanokuthi futhi useyinkosi kabili, uyinkosi yasemdletsheni futhi usewushembe futhi. Ngagcina sengingenelela ke uMasondo uSimphiwe. Ngeke nginike wena Masondo akungichazele ngalolu daba, ngiluzwa kahle lolu daba. Ngizoqala ngokucacisa ukuthi uMthandeni ngiyaphila mina naye umngani wami, ngiyamlekelela emculweni wakhe, angiyena umphathi wakhe. Umuntu oculayo umkhulu uMthandeni, so lento umculi i-right ukuthi iyinqumo nje ayithathela yena, kube ukuthi mina njengomfowethu ngiyamphosela umbono lowo, kodwa nje eyintweni eyisuke ithinta umculo wakhe ngqo nekusasa lakhe. Ngikhula ngifuna ukukhohlisa, kusuke kuzinqumo zakhe, ziyingoma zakhe, izinto zakhe eyisuke emqondweni wakhe. Ngizwa abantu bethu phela abamkhuza abasondelene naye. Anomthandeni uze wadume, eduma ngazo lezo nqumo lezo. Uma esedumile sebefuna kukhuzwe manje. Uma ngathi kuthiwa ngiphikisa izinto uMthandeni aqhamuka nazo, ngiyophikisa izinto ezizomuweza phesheya. Egcina usuku uma yena uNkulunkulu uma ngasho wamnika ithalente, wamnika nomqondo nama-feelings okuthi afile izinto eyi-right. Uma eseqhamuke ne-idea ukuthi ngiyisupport, wayaqhamuka nengoma yonyazi, ngayizwa futhi bese ayireheza nasestudio, and I knew ukuthi yena kuzoba nomsindo nani nani, kodwa wayelokhu ephikelele ukuthi uzoyimonitha yena leyo nto leyo. So ngangeke ngithi mina ungayenzi le ngoma, and abantu bayithande kakhulu ingoma yonyazi. So kwakuwukuthi yenzeke, silinde lowo msindo ngampela. Uthe uma uzokhona umsindo, yabona ama-message enganginawo la efonini yami iphumile, amaNazaretha engisongela, amanye engazi nokuthi akumina, cade uMthandeni. Lezi ezomaskandi. Lezi ezomaskandi. Le ndaba yonyazi nje usazokungichazele kahle masheshisa, ngoba kangizwa kahle mina mangichazele, ngoba uthi yena wehlula i-COVID-19. Mina ngingayethi igama ngathi ixovizwe virus, wathi futhi wehlula amacala. Ngiyazi ukuthi unyazi lwahamba amacala, yena ngithi akazange wahamba amacala. Kodwa ngingomunye mkhulu othwala amacala kaMthandeni engathi ngishe ngifane nawo. Ngikhuluma nje uma uthinta le yenkosi yamaNazaretha, ayawukho umbuzo engawutholanga, azikho ingcinga engayitholanga. Ngenhlahla enkulu uMthandeni mayezokhipha CD kusuke sengixoxelile ngayo, wathi kunengoma bhuti engaziyo ukuthi izokuphazamisa emoyeni, mhlambe mawuyizwa ungayizwa ngami uchazelwa abantu, ezobe lapha ngithi khona ngilunyazi lwezulu khona. Wasechaza, wachaza iqiniso njengoba linjalo ukuthi cha kunje kunje, njengoba eyichaza namhlanje. Ngathi hayi angiboni, ngase ngithi into enhle vese awukho la uthi ngilunyazi lwezulu ngiyinkosi yamaNazaretha nguShembe khona. Ngathi hayi noma uyisho kanje uyibeka uyiqiniso, ukhuluma wena ngalokhu ukhuluma ngakho, and ngiyakwazi ukuthi ngiyazi uyamhlonipha umholi wamaNazaretha okuwuNkulunkulu. Sonke nje masikhuleka nje sesikhuleka akwenzeki singalifaki igama, ngoba siyamazi, siyazi imisebenzi ngaphezu kwemisebenzi. Naye futhi-ke umasheshisa baze bayichaza kangcono, ngoba bengingakayizwa kahle ukuthi ayibize ngonyazi. Thina fana abe namhlanje uMthandeni njengabaholi basemletsheni, njengabaphathi bezwe ezizweni zasemletsheni, siyambiza uMthandeni sithi mfana siyabonga ukudumisa izwe lasemletsheni, siyakubonga umsebenzi wakho omuhle owenzayo. Ngisho ey'koleni namhlanje ayikho ingane ney'ntwala, namhlanje uyibona inkwali ingezo efakwe uMthandeni, akangayifaki ezizweni sasemletsheni kuphela, kodwa uyifaka umhlaba wonke. Akhali uMthandeni ngoba lapha sizokwakhana. Angakhali ngoba khona yena ngiyayizwa indlela okuyibeka ngayo masheshisa, kodwa yena akangakhali ngoba sonke, ngoba sikhulele emdletsheni nje sifike lapha esikhona, ivele lento oyichaza ngiyayizwa ukuthi uma kwaba negama iningi izinto oyikhulunywayo. Uyabona ngoba ngilungisa nje ngifika lapha nje ngizosicacisa siphendule imibuzo, soyiphendula futhi nasemakhosini, sesiyiphendula ngisho nakulo futhi unyazi makuthi inkosi yobivuma. Simisela ngokuthi silungise singabantu basemdletsheni, silungise ubuqhawe basemdletsheni, ungagcine kuthiwa akube iqhawe lalibulala abantu empini leli, hayi uthi iqhawe lalibulala ogogo nezalukazi, libagwaza ngomkhonto, libabhoda ngomkhonto, libulala nengane encane engenacala. Ngifuna ukuba iqhawe okucaca ukuthi lalibulala abantu empini. Nginabalandeli abaningi abangabanazaretha, uyabona, abakhonza ngaphansi konyazi lwezulu, bazi ukuthi inkolo yabo ngiyayihlonipha, ngiyayinika futhi isithunzi sayo ngendlela e-right. Yabona, anginjengoba sekuchazwa ngendlela okuchazwa ngayo, sengenziwa umuntu omubi. Kuyangijabulisa ke lokho futhi nokuthi ke nalo unyazi kwafika endlebeni zalo, nobaba abakhona eduze konyazi bathola ukuthi lento ibhebhethekiswa ngabantu abangamakhono. Makuvela indaba ama-award le, ama-SAMA award, ama-KZN award, ntontoni lawo, ngathola ukuthi liyathinteka igama lakho. Angazi noma basebenzisa i-brand yakho or ngampela u-in or u-out. So sengifuna mngane wami ukuthola manje ukuthi ngempela mngane wami u-in or noma useduze kwakhona noma uhamba ku-pavement fast lane noma kanjani. So mngane wami uma wangichazela lapho mngane wami, then ke Isitori sabo kusho ukuthi uma ukuthi abanye abantu balama award awuthinteki. Sebesemseni wakho mnganami. Mawuthi la mnganami abasho, uyabo? Kusho abasho. Mawuthi mnganami hayi no mfethu lapha kukanje kanje kanje ndoda la kanjani. Sokwazi ukuxoxisana nawe mfethu bese nami ngibona ukuthi ngibheke elinye ukuthi singenza kanjani ukuthi senze damage control lapha, sikulungisa izimo nabantu bekwazi ukuthi bebe position e-grand, uyabo? Okay. Yeah, as I'm not part of the awards. I'm not part of the people that are organizing the awards. Ngasho ukuthi I'm an associate. Ezomaskandi. Iba nethandwa zakho abalandeli. Sekunengoma ephikisana nani? Maskandi ngoMgqibelo nangeSonto ngo-5:30 p.m. ku SABC 1. Mzansi for sure.